Wethu sekunjalo siphinde sabuya futhi. Wathi kheni kahlomhlobo esewethu ezebhizi unit phela mo fresh one. Morning. Man. Hayi lo mfana malayo wena yakwazi live. Bathi Hamba ne-pipe. ukhala. Ngithi zokutshela lento le. Yeah, I was trying there. I want. Yini njengathi open ngaphandle. Ngiyazibuza ngihlome. I want. Shabulwa. Sawona. Kiri ka hlobo You want, service news You want. Ngobheka mina. Phela mo. Ngobheka. mina ngicabanga uyamkhutha. Ngobheka mina. Then I want. You want? Ngizokapa. Ngiyadliwa. Nangu 01 chopper. 031. Wants to join. Amnike lapho. Amnike lapho asicudele. Noma ngithini choppy reason. Amnike. Light spare. What's that go? Light spare. Sinyana nje basi. Yathipho. Kuthiwa. Akumnandi la. I don't what I want. Yeah, dog. Akusemnandi. Yeah, what? Azokushaya troopers Kevin Tipani. Yeah, Jaman uNhlanhla. Jamito. Wena ulelana. Waribona combination recreative fela mo. Sida kaThaba ewu unekhini ka hlomhlom. Tiffany, how are you? Hey man, long time man. Long time. I did this one you don't know. Ongiphaphela. Arini. Ongiphaphela. Wakaphaphela skis obs. I'm sorry ne. Nango mabhunga. Mabhungane. Umngani wami. Dinanda ndilele nina. Babukela abantu abajona live wethu. Hi Ngobi SA. Yes, approximately want to say happy G20 to all the ladies and women out there. Nye 21 sinani. Nami nje profile picture me will be purple just like yours. Silapho ngendaba. Ningawari. Akusi Pride Month le. G20. Santanda nathi. Yes, Santana. We love you man. That's the shy it's blue. Yeah. Amagay pink yona nini? Mfana ngca file. Everything le yoma. Ngizwa bathi lo mntana lona awushuthi lezi. Kahle le ndaba yenziwe umuntu oyi1 ori. Ukele one bathi udlengilo like ex-boyfriend nemacala ka ex-boyfriend. Mabaceda kumdlengula. Lezi zajumpa zangena futhi khawule mntana zami. Empitho zami. Uyazishaya Simon to him. Sona number 4. Mfana. Kabuhlungu bathi bamkhipha nama intestines. Like manslaughter le mfana. No ex nomacala ka ex. Yeah. Eksengiyabekisa mina noKabelo. Yeah, mina ufuna ngimekise. Angayi. Ngitsho yini? Ungalingi. Amasina njani? Yo, Kanjani? yaphinda kawo. Shuthi zamdlengula masicede kumdlengula zamcisha. Khabo lo mntana. Kuba. Angithi uyabona ngithi ecabanga labantwana abasesichizini angithi uyazayo ubaba usesipanini umama usesipanini. Sebayamthayimila nogele ukuthi hayi. Bathi naye lo mntana Hi Riri. It's a Riri nangu Riri. Hi Riri. Ngifaka Riri. Sicela bangena today approximately ni right na camera kukhini kahle mhlobo. Hi Riri. Hi Riri. Nani niyabona ukuthi silana ngetip. Hi Riri. Ngifuna Riri. Happy Valentine's Day to all the viewers. Let's double tap the screen. Fella Mo, fella Joalo. Surprise, yes. Oh, let me open this one. I'll be tapping. Let us tap the screen, please. Ninga summarize it silana ngetip. God. Bene ngizozonivakasha lesikhele. What's up, Riri? Riri. Upo Riri. Bene ngizonivakasha. Riri. Hi Riri. Man, mina mani ngema trend next week. Tuesday man. Hi Riri. Makusinte goed. Riri. Ishintwana yami uBucks yazi. Benize mfethu swim. Awari njalo. Ngitextile angikutshelile. Ungawazi ngisale ngisimoto. Hi Riri.
Yes, Yeah, let's double tap let's the chip in, screen. let's chip in, After let's double chip in. tapping the screen, ningakhohlwa ukungiftorizer. Noma ngena kuma live when I'm going to giftorize. Thank you, Neneza. Obvious. Safa people. Nonhlanhla wena. Women what wena namhlanje. Hawu sisi, have pride. Hawu sisi. Hello emihle kunjani? Yesa kwakho. Singcuzekile. Yeah, manje usangitshela manje indlali kanjani ka? Sliwe ka. Futhi 2-1 yoka. Yaqaba kamani, ngingena ama-under. Ama-under mosho mshote nge-under 1. Siyacela sure. Hawu khuluma nathi, talk to us. Talk to us. Usase-advert. Manje mantombazana makuphephula so nithi thina support ngani thina singabuse sinenzileli In 2005 nastameni 2005. what must we do for you Next year noma ngifika. asihlukumezana ngithi yabo Usaselanda. manje Mara no. talk to us sinenzileli what must we do for you Stamina. yeah wonke umuntu ongenayo please double tap the screen fela mo fela swallow it's SABC Music so manje phela shoot indaba imi kanje Le ndaba ama-under. Mfethu, second la double tap screen na skiptanyana na zonitshela indaba uzokhipha isecret kakwabisi ngikari sejoined bayenzani awu sisa ngeke keep ngangeke right back kunini sisime kahle kunini kanti hawu dala sisi ufake black faka mina insango kusho wenzani nakubhela namafoni laba yeah rifela most ala show barikiona Yeah. seventy news Last week mfana God's favorite child I'm with you too much ka. move on mukhona like ngiyakuzwa mina Hayi Nike man. Last week. abo baba abashaya abafazi thina sebamura semahlangana nabo ngakutshela enye time hlangana nalo ngale lisha email lidakwe ngizongibiyesgela ngifaka ama earphone ngiyesgela twala ngikhenyekile ngikhathele ngifuna ukuyogeza ngilala mangithi ngekhona lela time libele mhlapisa le chick amangifika angilizwanga angilizwanga hi buhle the cute girl how are you Hayi ngonile ukuthi akunani how mainly khona wenzani se Morini uzithile ke yashofele tasweet shapo kunjani shapo jwang abuti shapo jwang let's double tap the screen move fela swallow shay 5k nyana 10 minutes 65k hayi zoba single rights wayichintsha phephuli Chelukas rangu la ngeni angi nangu ngisakangi yaqambela ipalini live naye ufuna ukumcosta live live ni too malereta baby Lori baby obvious Lori baby we are back at Kiriga Tom SABC News uthini ugiga vele ngowatshelana macha mina bengwetshela ukuthi sinabo kule what sinani la ku Valentine yabona yeah ningawari happy birthday to you man happy Christmas yes happy new year ingathi asingithandi usakhupha lamafoil ngawubeka kuza la uJaman sinona usifika nyanya Iyangihlanyela mfana. untopela phepha la Ukhiphe lesa studio. asilenze Asilele lesi mfana. ekika Manje esimeni lesi obvious ukika mela shiftise ni waqinile mastyle ubaqinile mastyle abantwana basekhaya niyo hawo Asokha esizini. Khotman Magwaza usiphakamisele isibhujo bethuma ukuthi kanjani uri inifana na sila ngizokulandela ngisilanda ngani women Sikada maka manje kumele happy birthday uzele ngayiba ngishithisele ngayiba. uze siphu Ngoba lesangeke. ha umveli litapula kule yini ibo labatilaba Soweto na ngiyakhuluma unonhlala fela more jwalo amalezi
Ya, uThus. Uthi ufuna amaleyisi ubhudo. Bathenganga nje. Anjani bathenganga nawubhuti na udlule esikoleni ukhuluma isiChina lapha uthi ufuna master. Bakumnandi awuqaqo ngamu. Imanti izizani kuya esipanini saliwana. Ya phela impilo. Akitithe Uthi la sangu. Odi. Nizo ngaye kwasi. kumele uchiftise futhi. Hayibo. Ngichithisi. Singakanani lesitulo Ayifana naso mfana. Yo. Ayisekude. Iduze lezinto yizo Makwazi. Asibe sekutapule. Yento leya akathatha isipile esiplante lapha ebundini. One sasithusela umtsheli. Tipana le ngiplant isipile lo. Samaneka lesipile ngithi. Ngivela ama live. Hayi, great. Hayi, spam clean nje. Bana bakhili yami innocent. Ngala lithiwe. Fela shwalo. Yeah, guys, I double tapping screen okay. I double tapping. Ko bale ku costume man pina ni question itse ngata shwang. Kunomtshayiko khona. Hawu khona. Awukho. Serious. SNK. Serious. Kusirious. Dana abantu basabhala yibo abantu banga-host. Ama-hosting aqala le ngi-29. Awuthumeki wena kika na. Awu kanti ngenzeni? Uthe ngithini kanti kuchef wena? Nanamali. Awasayeni. Ngicala. Kika wala tela na chapol. Kama kwaza Onkanti yo. Oh, hayi. Anga mavuso bafo. Ona ini. Mali. Manje wena makwaza washare izinto zakho la mina mfethu. Why? Ungaphola. Uyabona ukuthi ngeke isiphethe stadium. Yo, angazi ngilahleli manje. Bali tripis yakho man. Sishiya la hygiene la. Sishiya la. Hallo Lebzali. Let's oh, hey. Yazi makhuluma ngolimi mfana ovela. Yo. Bani lo? Awushele. Ubekela phile. Uthiwa Sayithi, something. Ngilambe. Ngilambile. Ngikela phile sakho. Ete kwa gcine galo gore master wanis ke wa gcine gale e bela le galetse le magosi ka tsibo ba sa reka magosi Kaw. kwenza kalana qana Uyabona ufishane kanjani? Mayufuna ukungibela phezulu. ngalinye wena jayamne kona Lucretia Lucretia Na iphone la uzomcheka ngifuna kashe. Nawo mfethu. inketsa ene master amunati Hekatuna. Hey, kwaza. Haliliso. Batsala. Girl, don't judge our hairstyles, eh? Re bone ntshapone te re bone wena cause ke a tseba tla go joine mo ka ntu fa iponetse o sentse dimhlona. Uyabona ukuthi ufuna umbona. Uba. No. Akanga. Amona ke ngwana church ke. Church go. Yo wait. Hama nto nawe ukukhuluma ngizi. Impundu nkosi yami. Ngiyabona mabheke So hambile. uyasuka boy. Awufani. Yabona umbheke from phambili. Uyasho ukuthi amzimba. Akusumkhanga. Sithole lo ke. Kaya requesting bana bese. Angeke kusho ukuthi ukanje mu. Kishapile installation wena. Ujela installation yayini he. O tla go ntse installation ngathi umuntu ufaka ipenny page. Senze imihlolo la. Kenze installation request ka bona. O vele wenze installation. Wena. O ka totella ba shimane ka Valentine's Day. Bafitile hashitha khona. Akhuleka hayi thina sinkulu. Mfana ungangishisi kika mfana. Yazi wena ngibona ipipe lena. Hello, niyamazi. Ngani wami. Ubani? Chef. Two slide.
Hello, Afrization. Hey, what does your name mean? Is wrong. Why among say cars is something king? Singaling. Obvious a power company. Da pale obvious. Morning, good night, go on you. Oh, what I got money? Yeah. Yeah. Hi. If I don't come out, good night. Yeah. Like, I don't know. Good night. That's why. F prime. From Sangena, from 18. Akasazi isilungu kwabizi. Aw Mendi. Umendi ubuhlongo lesiya. Manyata. Sala ikasla. Man, see lazy man is doing some cars as in. But no. And you think about a show, then A shaka. Ushaka. You should play. Tell them face your can't do in Zagala. If you really very long, Iporos. Teshe Hennes on numbers, we play Hennes. No, I got it. But this pine, I'm a drink of pop, I can drink of pop, my chance. I want to say, play to go pop. But this is one month to Bubuya so come on, Cambridge choose. no, I drink this. So I think I'm para manhã, é amanhã vura. Chief Koto usazonginika 500. So understand ukuthi uthini slow. Uthe ufana nomanyana. Excited. Kusivala amadlela. Ngiyangithola muzakere wayithi ke Winterfell mfethu. Pula yana man. Winterfell akusokeni kosama mfethu. Na kubona vele akena kosama mfethu kubatla ubona ngonyana vele akena ko bikini. yes. Dona sama. I carry short. Sazoyizwa imvula yakhona. Kona abantu abasha ukuthi let's go out for a swim. 25 91 always. Hayi mafana. Babang baswabela di kiss. Kozi. Bazoxaka abantu ngeqhawe mafana. Umtshela umuntu esiyayo swim akufakele ishort ejini neskip. Oribra. Why kanjalo mantombazana ufaka ibikini Khona yini thawulanyana la. Leyo ngiyayibona lasechama ngoba leyo yayishaya imvezi. Ijini ibhokati eshort amantombazana brave ka. Umuntu athi uthi so swim afaka ibhokati. Ibhokati. Hayi jini ibhokati. Iwomanini. Ubhaka afuna ukungena kuze. Hayi wena, wazozenza wena. Uyaperisha. Hey, condolences man, Kozikila man. Ngibona condolences man wami man. Eish, asikwazanga ukufika yazi sineyinkinga zomhlaba. Umkhukhu wami ushile lapha manje. Akadala. Condolences mngani wami man. Umkhukhu wami ushile lapha angikwazanga ukufika. Mara yazi sisonke mkhosi. Even la kithi phela ukuzikila. Amanye ufika kubuya nesilimi. Ivende ukhosi ba. Baqalisa umuntu. Athi uzongilanda la. Uwo commentayo chef. Ukuba nomuntu akolami. Na comment. Wena ke. Ngathi awuboni. Wala ukukhuluma noBugs. Uzangithi Bugs. Wala ukukhuluma nonto wena. Ya wasitana nanoma ungasinika ile enze so. Le ma 5 watt. Hayi clock le enze. Ya Matsibitsibi ngwanaka. Abasana ba keeping it. Matsibitsibi. Ritsetse matsibitsibi ngwanaka. Ngwanaka. Mujle Benin Beach. Matsibitsibi ngwanaka. Hayi matsibitsibi ngwanaka. Matsibitsibi ngwanaka. Lo wapa in 2 weeks. I know you. Le amar le mativiti ngwanaka. Lo muntu uqale manje lento extreme. 2 weeks.
sekazithola sekanabobani lezi abo-4K abobani bani. I-social media bafethu izonilimaza abantu. Yabona nami ngidlala Ungayisho fa. kumele ngitshela ushaba ngifake u-wrestling, udlala i-wrestling. Nami nje ngibe i-influence enkulu. Guys, I'm going to play wrestling. Let me so sarcasm. Let me not say I'm going to play wrestling, but I'm going to take part in that kind of sport. Yes. Yeah. You understand? So I'm going to take part in wrestling. Ongayazi wrestling. Shower. You win a bitch. I WWE. No much I love wrestling. I have my guy Shaba here. Yeah, Shuti. Yena udlala wrestling yamadwafa kodwa. Mara mina ngizodlala wrestling yamampela. Mina ngiyobashaka amampela ke. Abangitshela bathi yakha. Wena ubonani? Senzani vele la? Senzani vele la? Oh, ithi ngitshele mina senzani. Yabona la, saphuza umqombothi, khona umqombothi nje esushayo la. Sizophuma. Yeah. Ingabe iloko engicabanga. Ucabangeni. Babona bangabe ucabangele into leya. Ithi ngitshele something ke. Ke Kanti manje wayakhuluma ngama-comment. Awucheck lapho chef. Akuna flow manje. Oh, amantombazane macala yazikhamba. Emacalweni ugxeka amantombazane nge-heritage yabo. Ndoda. I-heritage day Bazokutrendisa. yabo. Kunomunye This trendisa. month. Ufuna ukutrenda budi. Mele ubatshele yazi mele ngithini ma-gents. Happy birthday. Kumantombazane for Ashe lekala. It's happy birthday month for girls. Siphumile yabona. Senzele bona kahle nale live sifuna ukukhuluma nabo. Yabona siphuzana ngeCouple People. Nami ngigqoke underpants ePeople akufuna ukunikhomba mara. Pride month. Yeah. Simana mantombazana sime kanje. G20. Sime kanje malungu. Ithi kanti akusika government madoda. Kanti yamagay yona iba nini? Mina ngimele yamagay. Sigqoka pink. Ladies, please, please tell elaborate. us what's going on with this thingy. Pride month. Angizothini mara i-Pride month. Heritage. Vele. Aprophytic. Women. Yeah, people. People. Njengale couplet. It passed. Bayibiza ngani? What is it called? No woman should ever beg for safety, for respect, or for justice. And ngiyipostile lento le mina ngithola WhatsApp. Yabo shuthi No. yabona lento le bathi GBV. Oh, gender based Violence. visual. Friday 21st November 2025. Don't work, no pay or unpaid labor. Ivan. For it, but Don't spend money or withdraw from the economy for 1 day. ICL. Join the 15 minutes. Yini Stand ntona still phambi by laying down for ama-provision 15 minutes. ayandaba Ngwazi nami mfana. abo Wood. abona umuntu ozikimi lol ngiyakhenya hleka mawuhleka mfana Phela iloli mina la thought what? la for low Ha, mfethu. uzojoin ngopini Hayi Wi-Fi next door yahluka. Ngani wami. Ay. Sikashayela ekhanda umanyana. uqala lezi zenzani ushay Ajebeje. Ulolo, wetsalani? Khambini. hayi ukuthi ini noringi ifana nani yabona Mfana Simana amantombazana bani. ngisestradini. Uya Mthini? istrata lesi Yabopumalanga bona. Bisela. Yakwazi. What's me? Njani? Ezimisela. What's me?
Was me? Uyaphi? Hey tati, kya boma Mpumalanga. Hayi sawaka re tlo dula fela le dithape. La uyayibona le 7 seat. Awumkhombe le 7 seat la. Le phuma ngiyibonga. Iphuma mekile Mpumalanga kuphela. Hayi phuma bokunyiwa kakhulu. Mokushubile. Hayi bala thina siyeke thina sikhumile labantu abasakhipha faka Hayi amatayela. ngizosiphumela uthamba. Let's go direct like exchange and then maybe Hayi. Siyabona siyaphushwa ngeSABC News leSoweto fela mo fela jwalo khini ka Hlomhlom ka Buyelo. Aw yebo. Cela explaineleni ukuthi kwenzakalani. Nangisaka. Nge-G20. Boga wena stupid. Ngathi ngilo. Manje Pride Month nakwata, Heritage Day nakwata. Ayeka lezi. Ayabona swag lawo. Baba lezi mnandi baba. Lezi zami. Bakhavini. Manje nje simple. Fast. Usaka. Bazobheka VR abathi offside. Aneva. Ngafaka. Pega. Sadwina. Nice. Wangalahlona. Go. Bamba. Lalalahlo. Nikusaka wena stupid. Thank you. Yes. Wala udlisile. Bazisile. Kanti why enhle yazikhane ngibona ka striker We're gonna match before the G20 meets. Awulimele. Oh, going to match. Ovit. Where? Yeah. Leakai. Leakai. Where to? Skozoto. Where to? Rejueting. Where to? Ladies squeezing in. Uphephule nyomposta Hi, people of Earth. How are Hi. you, Cassie? Hi, person. Hi, peoples. Number 2. Hi. How are you? Human creature. How yazini? Hi. Wena na le game le UEFA le. God's creator. God's art. Oh yeah, God's art. Yes. Hi. Ayikuthi ini yini. Or ini fanana. Yabona. But owel izwele nowel uhlala azwele. Hi Thames. Nish. Mantombazane. Akumantombazane. Silagi Pride Month. Ovi. Fela move, fela shwa. Thina si Aka yabona izinto ezikanje zenza lento kala kuyakhuphuka into yase fela move. crime rate yase South Africa vele ukuthi Ziyakhe. Ngawulizi kai. Xa mina lezi kai ezibhizi. Siqedela amantombazane. Yeah, and plus mina ngine announcement nemngani wami lalela. Mina la nabangani bami sesiplan ukuthi sivule i-organization kahle i movement. Amantombazana ahlukumezekile sibambe moyeni. Sinebhobo njalo siyakhendla konke kwasale iomo yini siyawasha. As long kumshini nje asiyaduma. lezi ziriphi Misithinteni moyeni sishiya amanamba la. lezi eziripayo. nalezi ngathi bangafaka Abazilenzi. ngathi ungaboshwa Akaboshwa. akufake nalaba Akaboshwa abahibanayo bakubhebhe ibuni ubusuku bonke mfana Awuboshwe uboshelwane. Zabina le nto nalezi. Siqedela inkazizwe. Ngithi King P lo. Ambona makabu. Hey, ngazobonzo lo. So me, I'm behind you, man. Man. I'm here for you. Because I do have sisters. umuntu I still have a mother. Aw, yazi. umuntu repeat Hi, Tati. Hi, how are you? How are you? Good morning. Happy birthday. Hey, happy birthday. Happy birthday. angiyakusisho wathi please Yeah, shukudwena. Why? Thinte moyeni ungaziwizithethi. Mina ngizokuhlohlela chef amcommentele lapho ngedayile inyama. Ungawari ukwenzani ukushela uthini makakushela? Phela kumele sibheke cha ukuthi uthini makakushela. Makakushela ngathi Malimkhuzi thini? banembuzo uthini? amathawula ilahlile No, we are feeling Feeling scrumptious. scrumptious. We are feeling exquisite. Yeah, exquisite. Excuse. window kabela Ubani rice? Ukorini? bheka le window phansi kwamase too long
No Messi Polo. Ulkapi. Yes. Yeah. Ngisakubuza futhi ukushele kanjani? Angakushela umuntu bona. Baka ukushele kanjani? Mani umkhuze yena. Uthi bathi ngenze ngibe mkhulu nami akusubuye wena kawu. Tattoo hearts to the world. 68. He loves you what? He loves what? Or he loves the body, or he loves the facial expression. How Yes, yeah. does he love your eyes? Does he love your ears? What Does he love your nose? Like uthanda lento lena your elbow. Lololwane. What does he love? Or your knees. Is he desperate for love? What's going on? Tell us. Why? Uthi ni makathi he loves you. How? Mama, okay, let me tell you something. Let me show. I'll translate in Zulu. Same time, you know what's happening there? Kwenzakalani uyazi? And he might be shelling you and loving you. Same time. That's why a heart is two shaped. This one loves something, this one loves something. Together they have one thing. I feel I think this is so that's the part the heart. Should you turn away the part the heart? Who turn away a see? You understand? So yeah, na should you yakufuna makakufuni same time yakufuna. Mara akakufuni. Ngenzeka ngakufuni ngaleyo ndlela leyo ngicanga ukuthi ukufuna ngayo kodwa Mara yakufuni. You understand? Mara akakufuni ngale ndlela wena obona ngathi ukufuna ngayo. Kahle kodwa yena Uyakufuna. There's a difference. And wena awumfuni, kushuta nifunani mara yena uyakufuna. There's a difference between love and lust. That's a good point. Mani mkhuzi uthi. So wena Melumbuzo ukuthi does he really love you? Oh. Or is he lust for you? Yes, there's a bar. Ngumkhuzi. You know, awazi. Indizi njalo. Phela mo. So Melumbuzo, okay, unesaka smetha. Ask him ukuthi uthanda Like lokho kuyenzwa so mntu. urata di eyelash. Urata onjol. Mubuthi. Urata ditsebe. I know girls have beautiful what. Kona lokho. Uke akubona before nesikhathi esingakanani nikhuluma riser awubheke thile bo love. Quick question umbuze ukuthi what do you love about me? Hayi. Mina very personal yankhenya lo question. Yeah, asking question very nami. I expect intombazane emecho. What do you love about me? Amaqala ufuna ukwazi mntana wami. Nah, for what like okay, mangathi ngithanda amateki kwakho. Yeah, I like it. Intombazane emakwanza. Do you know ukuthi intombazane enhle ne? Like manga complimenta ngobuhle bayo. Izothatha advantage la ukuthi wena kahle into ebhekile. Ma approach intombazane enhle awuthi yami ne ngoma enye into ungancomi yena. Ngoma maybe iskip asgqokile or i-transport. Noma ufuna attention yomuntu endaweni. Yo asasihle leskip. Ngiyangithola. Ungangeni ngokuthi sisi ubuhle. Uyangithola. Mangena ngobuhle. Abantwana yini lapha. Makwaza ngashabo. Ayabona nje bajayi. Hayi. Chazile. Na boy. Good morning. Antona personal ranking abantu bazofika basho kanjani kimi. Asijayivele. Hey, bakena kanjalo. Take injelen something. Yabona mina Asinalento personal. le. Ungafiki kimi like asikafiki to that point. Mina ngiyaqala ukubona wena maybe uyangicaba yabo. Asazani mara ngeke noma ukuthi ngeke. Mara uyangazi. Same kuma social media riser. Yabo. Shaphu ngijabulele. Sihlanganile le day yabona. Sihlangile vele sepatini. Cela ungijayivele. Andabo asibashana siphi? F prime. Asibashana siphi? Hey wena wabhoka. Hawu. Mara Rice bakasho kanje hayi wena wabhoka. Ngijayivele. Kusho now la hip hop kisuke kamjani. Kusha pele kokoloji. Wala hip hop. Khali hip hop ngaleso sikhathi. Ufuna kokoloji. Cela ungijayivele. Hey, yasho ngayikeep.
or se-toilet lokuhlangana endleleni se-toilet so mina ngizokutshela straight cula-ke acula ngizokujayivela indlela yonke ngizokulanda amara kumele sibalaye loyo ozothi simjayivele siyabukhapha la yakhona uyohlala khona siyamjayivela angithi ufuna wena sikujayivele makayohamba until ayohamba siyana kuwe siyabukhapha angithi wena ufuna ngikujayivele ngizokujayivela imala the whole night phela mo unewazi ngoba hayi ungathi cela ungijayivele hi Paul, how are you Englishman? yazini Good morning. manje ngiyakubona manje yazini unendlela enhle kanjani take have pride girl, do something, be unique. Ungathi ungijayivele ngiyazi ukuthi ngiyakhona ukujayiva, I know I can, mara you must understand man, phela mina ngilezi ukuthi awu girl yes ikhouse lakho ayiselihle angenze ngibe mkhulu nami Eli blue futhi eli blue yabona, be unique bayofika kimi ungijayivele, have pride girl sayithengisa pride la bantu sayithengisa pride ndibendari ma unganayo proud hey asiye wena ndibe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 ndib
And ufuna ukucisha thatha impahla Yangithola zonke. understand. Cishe wathatha impahla zonke. Cisha thatha impahla zonke. Bro, yo. Please teach me how to dance. Ngeke usho kanjalo Amelandi sepatini. Yabona washo kanjalo bekhulunari. sepatini. Ngicela ungifundise ukujive no. Ndibenda Cula. bajuka ndibendari. Cula le ngoma. Cela mani imbola. Dedela madola. Ubuthumele ngakona. No, if you want lessons ne. Mele phela ngishayele quotation sibone usenza. Come to the office. That's business. Come If to you the say that, that's office. business. Come to the office. Akazi office. Akazi ngara office ngene. Awu nonhlanhla. Ngiyabona manje sesiyakurecognize. Mawuchange i-wallpaper. I-profile picture. Yo. Yeah, man. Hey, ama wallpaper ngazothatha. Yo, Dala khona ke wallpaper mfana hada. Yo fikile. so now understand the girls. Some girls like to get straight to the point. Manje makafika athi uyamchaza uzothini wena. Fela move straight to the point. That's a good point. Irtawubonisa litapu. Mele usho kanjalo. Ngiyachaza. And then mina ngizokutshela ke. Yes. Then I'll show you there. We for senyazi manje it's okay no. Yo. Kamina ngithi Wena Ushale temperate mfana. awukho. Yo. Ngabe bantlokha. Ela kumela u Ngoba mawu akumela kube so. Ngenze ndibe mkhulu ndari. Mangama so right when uba straight to the point because me I'm an honest guy. And then anye kufike kimi ungitshele ukuthi yo amantombazana asile. Ngiyabona. 2 3. Ma formation manje. No amantombazana 3. Amandla muzi. Ilento beyenza yiremi. yazi why mina ngimbonile amantombazana le amantombazana njalo asabe rejection. Unfortunately they feel embarrassed makazoba rejected. Mina ngibashaya isandla. Ngenze ndibe mkhulu ndari. Personally ikhona intombazane ke yathi kimi ithi ngiyibulisa yabo. Athi kimi ungangikhona ungangiphani wena ngisho uze na nge-Uber athi ngize nge-Uber like the confidence usho lo muntu lo ukuthi ngize nge-Uber la epatini. So mina ngahlaleka mina bo personally because vele ngiceda kulenda ngize nge-Uber vele ngize nge-Uber mara yena into engikhinyana anginandaba ukuthi ngize nge-Uber Iqathu. yes alapho mina anginandaba yabona uthi yena uthi ngize nge-Uber mara yena usho into engikhinyana yabona she sure about that ukuthi mina ngize nge-Uber Wazi laphi? inhliziyo yami ababhlungu yazi ngayenza mina Hayi ama-last number bafethu. ngamqala phansi ngakhuphuka naye muhle shemba hayi ngiphile mina muhle shemba mntana abantu muhle kabuhlungu awuve asimiye ngibulisa Akekho. mara inkinga yakhe ngambeka inyawo man ngabona i-transport ngabona i-transport ngambuza mina ngathi mina utshela mina ngemoto ufakela amateki la utshela mina ngemoto menge ngisho kanjalo angangitshela ngemoto azi maronga phela angitshela the way mina ngize ngikuba ngakhona ngambuza mina utshela mina ngemoto ufakela amateki lawa
ufake lamati Obatshela bekashaya yiphi but. bona yami I don't want to Hey. get into Hey. detail because Yeah, mara vele asicedini asigcine lapho yabo. Yeah. kodwa ndingathi lady girls sometimes nibo sibheka uzibheke urelax ubheke approach Ndabantu benduru da. angize ngikuphaphele mnandi hayi you can say whatever Ya pull out. mara ngize ngirelax Tell umba. kumele relax leso kuba ngathi abafana abantu ababi ngoba ndanikhuluma kuphela Uchikela. Amantombazana akhuluma buhlanga. abanandaba nama feelings wethu lo mfana lo yambonile Futhi engikwarini. ngale la kepisi Engikwarini. Ngaso sikhathi akakwazi Uratile phela umubi lo wayso. Nelisa yakhe ayihlelanga kahle mahozo siphaphela ka. Epatini. Nduru da. Endeni isacela this December. Mina bengibusy. Wo banyana. Mina bengibusy nama China security cooler box evulwa ngefingerprint. So why? Ntombazana ungazikele zitayela ngoba siyanazi thina siphilise wethu so why? If nina nihlala le ungakwazi ahlala khona. Sizosivakashela manje. No, ganeria. Ndariene we no ganeria. Okona lele. Manyada. Zero zemanana. Zero zinatiko. Zoro zekatera. Pitch black afro. Isso, leso chepo. Yepo. Galuga. Kena mira por galuga. Watcha, ubana masa. Ngizokushange pitch black ko. Pitch isohlangana. Sisile. Bathi kuphazama thumlimo. Emlimo. Yo, I got it. Khozala ngizokuthokoza. Skibbish quack sengila 89 stk.zada woza ngizokubhoboza shosholoza woza abantu bazana zokuhlokoloza. Yes. sorry akut Yo. I want the track. Traction boboza. Sinhle sithole phela ubani uleya usithole vele urusinhle bani why you correct santsamo ayena Amana ngizwaka manje sengithi ngiyaqala wena you correct Andani correct. Aza correcta. la kunostart khalisela Woza ngizokubhoboza. shosholoza Bobo. so ya girls yabo ningasi Awuzaleli. ngiyathanda ukwenza abafana kuba abantu ababi abafana abasile yini enenza ukuthi Nenye into ne amantombazana athanda ukubheka imena for approach maho eyayo yovani yawo ya eyabo emaliving because now I speak English yasiyakenya le yilo lela Daily amachill. Akusipish le. hawu request yani bandishana basekhaya and requesting again girls baba uzinhle sithola kusulelana kafa umuntu wakhe la uziza nini uyimfana yeka uzongena hayi khuleka uzongena Nice. abafana basile amantombazana Guys. kane ka bontsha litapula intombazane isho kanjani bontsha litapula ngwanaka Right. tapula phela Right. Ani maya bathi abasazihloki sebathi right. ovi ya khohlakela amantombazana atenja kahle ebafisa ecala ukuthi hey ntwana amantombazana anepower kawo intombazane ingakhesa njalo
le case yamapela yo bakutshele straight awona kube hit Didn't go for and kwenzeke kanjani Somebody bobo, shibobo, sweet We learned it from them. Yo, shine kobo. uzobathini bathi But it's choosing guy one, it's too many say pass, waras, when I'm not to bang a man ama rumors. uzile wathi what But it's everything everything. guy why kwebus athi not wonke hle It is choosing guy. bathi not wonke amantombazane ya nathi sho kanjalo ukuthi hayi bonke abafana bayafana senzwa yibo ukuthi sikhohlakala nenzwa yithi no yini nizwe ukuthi abafana No, inkohlakala icela emantombazaneni ukuthi nina nodwa manhleli nodwa. Ibhekana kabi. Babahleli bodwa. Babhekana kabi. Hayi lo ngimthanda une attitude amantombazane antswe ngokuthenga Yeah, akhohlakele. yenjakazi Hayi ukuthi bayithathe bafanele. eka singahlala namantombazana maybe amantombazana ahleli wodwa ni ama-10 Yeah, usho ukuthi yabona la kule 10 leyo. 100% sure khona abantu aba awuke-check-a 80% abakhululisana Na into engayisho. Ungababeka abayi-10 abangacavani maka kungaba nama group ayi-3. Uzithini pitch black. yeah Vala ama window. Nasi storm athi bathi chrome dom. Bathi singqondo bathi kugoka nondo wrongo uwa unyatsa uhamba utshela batamanga. Nesiklasa sapho. Ila senala khohlakala nosithi. awudliwe manyanda mfana Mfana. nanoma ungabhejanga udliwe mngani wami Andikiwe. utshiwe Ndipakiwe bro. Ukuthi singabeka amantombazana ayi-10 angacavani wonke. Maka kungaba nama group ayi-3. ayi uringiva mara singabeka amajita amajita ngaba yi-10 sihlale sonke kuwe group eyi-1 Ngiyahabi phela manje. Hayi nangihambi. Athi basimple ba. amajita mfana yenzeka Sibekeni ihambi amabhazi yasayo. bangasekela Imani ilalela. angesikhulume sonke Nantengisho. Asibekeni ihambi yasayo. Ngoba nayo lento le file yinto esihlanganisa besides sometimes ihambi. into esixabisayo Bafethu ama-out sakwazi ukuhlala kanje angeke sithi lo bheka ugqoka itekeni kanjani makabogela bakwazi ukwenza kanjani bathi bheka lo ifront-side yakhe njani straight bona uchomi bona kibranthwe thina hayi noma ungagqokanga kahle maka amatshentsi azoba naso isibingi sokuthi nje amafana akhoshayo umuntu angashayanga kahle yawuchayile you understand so amantombazana awana unity abafana abaningi naprethendelana sinibonile Mina le celebration Petri. ngithola amantombazana kawayo unepetri nawushaya yona yabona mina manje ngangitshela why nenza kanjalo Guys, ninja mina madlozi. Ngingayimind menza lezi. yabona athini hey laba Hayi, vala ama window. Nasi storm. Athi ekugcineni point lami nga straight njalo uringiva mara fere ngiyakuzwa ne amajita singabloma sonke ne Nondo. fere uyasho wena mabangathatha 2 yayiyedlamini bathathe 2 yaseshawela bathathe 2 yasedimproof bathathe yaseKliptown bathathe yabo yazi abafana nabo bakhenya ba angeke khona amajentsa nama-ego ya ukuthi vele labo Kezi ego. ya mara nathi vele nawe mfana thina into esikhabathayo ezama-out into esikhabathayo mara twana na ubheke kunabantu ongeke uhlale nabo hayi ukuthi i-igor bona abantu abathinayo ngala ngaphandle nokuthi like khona uza leke society uhlale nabo nabo ne mara uyakwazi ukushovisana nabo grad ya sharp asi manje le cishe ngithi leli Yeah. manje abogela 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 njayama Ngifuna ngizise pitch black. hayi makancane ngo-pitch black onyanda Afuna ukufika mfana. bakaya ngithola amantombazane kawana unity ya amantombazane vandag mara namhlanje fana mara nama-out kusale enkwarini aliswa aliswa amantombazane ya mara amantombazane namhlanje sanibona united sila sibonga le campaign phela otherwise fela mo fela jwalo nakuyo le campaign
Oh imihlobo. Amara na kule campaign fenene yona iyazama ukuthi yenze ukuthi babe united yabona. Thina sidisana ngani? Sidisana ngokuthi ayishaya into encane baba ayishayine. Ubonaphi wena? Wena fike linda. Ay. Nangu. Usitshela. Amara vele abogeli basona kusitshela ukuthi hayi. Thina siya record, that's why I was recording. Abogeli babaqabanisa ama-app. Bathi hayi ayileya isebenzi nami ngirecording. Ngaphaphela ngithi wena. Maka manje hayi besides. Uzothi mncane makabe kadonsa amashida kakao. Ngabhlungu. Ngikamemeza. Yazi why? Ayintsofia silisha i1-0. So mawusha i1-0. Kanjalo amantombazana. Mawusha i1-0 akhuluma kabi. Lapho usha khona mnganami. Busha ngamanye ama-engelanzi. Yeah, maybe share my What's that? Thina la ekhaya. Lise libe kana. Ayakazi lo muntu. Lise libe richly sized than Kufanele lesishile lapha ephiri. Alifana nabo. Thina lethu baba size silishintsha no side. Thina salokuthola nje la dabulile. Ngama-engene. Ngama-engene. Disembo ngaka. Nasenkwareni ubona siphatha amafoyili mara ngeke. Ake usibone xa sobuya nawo mfana giga mfana. Angazi sibale. Lobesiyabukeka kanjalo baba siyabhema. Mara bafethu akhe azibafethu. Mara mantombazana soba right ngiyazi mara. Soba right. Ngazula. Phela ngazula shukuthe kaphela. Kazini right. Ngicomprehend. Senkela ahleli nabo. Uthi amubucks yazi ngicabanga ubucks manje. Man. Asikhathi ngifukubhema umduduzo ungaphandle. Ngabona la utsani umuntu masibhama flavor maybe spa 2 yamafudu. Ewanhla epokoteni la nama. Lo basic abemings lezi. Phema mfana msongo. Phema intsango la mfana. Uyo no Khazamula. Khazamula sakayeki. Khazamula ubani? Usojame. Usabhema soja. Soja sabhema. Soja imali isikhulu. Soja. Soja. Khuluma ngenye. Yo what a save. Mantombazane, it's a Christmas day for you. Asho kusoja. Happy Pride month man. Kulaba baqotha kugena manje. Let's see. Cool dive. Achenera. Lei. Ulei khorula wan. Sifaka ungumeni. Fuck. Mara somo tokoloza. Uza kantombazana zokuhlokoloza. So kusho ngifaka ukuthi yabona. Pressa. Kusho ukuthi Bezest ebaqala uthini? angiboni. Yo. Best la. What are you saying? Bezest. Ubala gift imbali na watsanga ndi. Awusamkelo sibanye. Uzala ngizobongoza. Uthini? Sihlangana nini? Sihlangana ngo8 kusasa la ngikhinya. Kuyenzani man? Social TikTok emergency qala. After ahlala ngo9 eground. Suhlangana la bashaye board. Na professionalism now dog. Now you're turning to your academy. Yes. Emaqala hello Mpho, I don't know if you're a girl or a boy, but yini Bezest? Isitshele kahle. Uyasithuka. Mina feri ngitawa. Uyasithuka. Bezest. Yabona simnyama kanjani? Uyasithuka uyangibona mina. Uyashaya. Yabona? Ngabanga mangikwadi. Ngizobreakile la. Yeah, la lichakhula ngilethile. Wait who? Akhona. Ayibuyi phone ka. Ayibuyi phone. Uzayesimanga mina. Usabukela TikTok. Okay. Adlali rada, rally phala ke. Ay radizo raza yewe ku 50. Ngagcina sengibizwa labo abo AA. Abo Mr Mlot. Abo AA mfethu. Yaba vele mu press button ashesha fiki. La obvious asifuna abantu abonomsindo la eSantini. Yeah. Mongaphuma manje sekunabantu abayi2 maybe baya store. Bathole badlala ngaphandle. Sine curfew. Yeah. Kumnandi musla eSantini. Lana mfana. Ay, akushithina esilala le Protea South sisenjini. Olivia ka. No way. Mfana Olivia Mtakudzi. Olivia Mtakudzi. Nangiphethe hot guy. Olive.
Nasikhamele. Kakongwe. Asi mara ngibeke safe. Nani le kazi nali ibheka. How are you, Olivia? Lele lishisa iplastic. Olivia. Leli lincane Ngani le right wena kazi ufuna manje sibone manje lo muntu. Riri. Rivers. Riri. How How are you, Riri? What's up, Riri? Makale ingena tu. Riri. How are you, Riri? What's up, Riri? What's up, Riri? Sabri ivalentona Parks. Hey, shikana ngikula yona yazi. Wayazi to the office. Wayazi wena. Riri. Nangori. Akavula ikamera. Ngoba bayenza kanje ke ka. Yizi izinto ezisithofisayo. Lebholi Ima. Baba yenzani? Over Sarasha 100 followers. Ubani? Irala camera. Akasha 100. Enze qaba le. Press as well. Ayenze kawukika mfethu. Riri. Yabona. Hi, How are you, Riri? I'm good. How are you? I'm Yeah, feeling good. Hey man, happy scrumptious. Pride Month ne. Thank you. Wena usafaka ubrown sisi yawo. Happy Pride Month ne. How musungifaka into black lapho? Man, happy Pride Month kusho la nebonana. Ngise thank you. Ngikho thank you Makwaza. Ichwa. Thank you. Okay. Thanks. Thanks boy. Thank you. Approximately how was your day? Hey. Qadile. Boring. It was boring. Yeah. Why? Cause next next I can't get it chum. Was not true. Badile ka go bana. Why was not true? Introvert, so like I can't socialize. Why? Yeah? Why? Unane social anxiety. Yeah. Wabona usile. You. I got Awusile. Ungasu Manyana. kutsho wena ngoba bashaple family kana ngawathini. Awu fanele ukrele. You fine. like get attend out you are fela. Usile. Bheka manyana. Akasa. Hayi usile. Gift of the givers. Akasa. Lobe kumela korile. Ngabula jwa ngusathindi. Like wathinda kutsho wena uyithi Into ngidlula. ngibheka straight go. Ungavela uhlala endlini France. No. Fine. It's like get attend out you are fela. Like when it's time to eat, dimo ke appearance. Ingako beyilele la. Babona ngesaboni nebhola. Awusi. Sibonile. 11. It's a great level. Riri. Hi. Shout out your IG, dog. Shout out your IG, dog. What's up, Riri? Same username. Isabona. What You we can type out your username here. Mang. Kimang konje ke kita. Hi, Riri. Hey, what's up, Riri? What's up, Riri? Guys, unenkiri hello. Hey, Makakuthabethe. go ngithapele i-username yakho ku IG la. Yeah? Hello. What are you saying, Riri? Typele. Oh no, it's Riri. It's Riri. Bathong. It's Riri. Underscore Riri. Ay, Wena mantomas. sase age, yabo. Ah, kusase age. Isisupport. Search. Isazilela nina mantombazana. Hey, we are here for you. I thought the go party ya Christmas D's. But you guys not Hello? invited. Where? Yeah? Where? Ala go party ya Christmas Dlana.
Kimang. Oh, the one oshaya my vlog. Ah, Uhlala. Omunye lo waseZimbabwe mara. Uhlala. Hlala la ma Tumengazi. njani ka. Simazela sina simazi yazi. Ubiza ma content creator phela. Isikabelo content creator. Thina sa. Ito is farmer coming through. No, like you know what's going on there. Thina abanye mina mingayazi fika nami ayiro. Hayi, asimazi lo muntu yazi. let me see Chris. No. Ke matshwereng phone mo. Go search da. Chris mo Ke watoto. matshwereng phone mo. I said. Ya, ba search. Ay. O etsang o tumme kang? O etsa YouTube. Like what are the vlog? Ke tla re keng? Influencer. I think No, Chris Mandla. Grace. Oh, Grace. Ntombazana. I'm not filming at all. Kigale khona igama lomfana ka Chris. Eh. Bueno. yeah, wait. Oh boy. I know bona lo. We don't know. We don't know. Mina honestly speaking, le nto lezi it's like everyone wenza i-content ubona ngathi unama-followers amaningi. They like acting too bourgeois, but ngathi we are not human beings. You understand? Ngiyangidina why? Vela ngiyangithola. Those what's name. What's a rank? Baba too bougie for my liking. Oh. Ah, Kabelo says- Kabelo are these big influencers when they are around people, they bougie and everything. You see. Ngani inkosi. Ke montle. But When I Grace is do like people. different. Grace is different. So which is kupupite question now. Hey, man, hey. Kupupite. Kipite ing. Kasi la rasa. Yeah. Askis. Kupupite question now. Question, aka botsa question. Ke tse ka Grace o different. Unlike bo, maybe nka bo o re bo sa ke manga. Also le konje who's this girl? Tibello or something. Obvious, send bougie. Keep Blockile bougie. batho. Yeah, that's what I thought. Ngamazulu. Examity. Re bua ka bo Bruce le mang. O bua ka bo Bruce ke. Ya zonke ndo yini. Ake ba follow bao. Siyamthanda. Like ake ba latele. Siyamthanda. Ngwanyana o na jola le Philippines singles. konje ke mang na jola le mang bishman. Ajin. Yeah. Uwa ke? Mahotsiba Ajin mos. Yeah, le yena siyamthanda ke amtsiba. It's just that ake ba Bono Marasha, ake ba latele that much. Imang Marasha no. Because I keep on follow that drama ya go. Oh, rona le re follow because re tswa Australia. Ba re landelele re nke seras because re hla Australia. Ake bona, o le wena wa tsho o tswa go Australia. Nna ke dula Soweto ke tla bolela nke le mosoko Soweto. Ka le mosoko Australia. Where in Soweto? Go proceed. Asa dula se re ba kom. Ka bana mara keng ke dula go proceed not. Oh, ya le batla o ipaisa. La protein. Yeah, ikusetsatha. Ikusetsatha. Setsatsa, you are. Yo.
Hayi. Mtshele phela. Ayisho mtshela ukuthi simbonile athakala ngikini. Phisa siloko yika ngitexta ngokungibonile. Angisho that's Oh wena. This cat mina ngibhala number 5. I'm a box to box player now. Awungitsheli. Ngizokuyenzela. Mina Awungitsheli. Wajima njalo umntana bathu Kanjalo. wahamba njalo nje. Yazi Kama sekuphelile. Let's go back to mang. Yanda. Bese from the start. hayi manje ngitexta ngamaheart. Yanda, let's go guys. mang. Yanda. Hey wena. Yanda. Wena. That's what- Khawuleze phaya Ntshona. Yanda obvious. Ngicabanga ukutshela itsala ngoNtshona. Big play yabo. No nervous. Damage. Ikhapa yami I'm supporting women. Ukaphi kuphi? Ukaphi people. That's Women. guys. I stand with women. we stand with women. We are the women. Woman. Hi. Hardly. How are you? Shona no. How are you? Wena man. Mtshana phela. La uyahosta coach. Bayafika kanti ujabuleleni. Bahlanya abantu bala 3. Kuyafana ngisakushiya. Mara ngeke. Uzodliwa kusasa. Kudlala ini? Diphethe Godigapo and never. Khanga ka Liverpool ngithusi ka. Yeah, you never Guys, walk alone. let's take the haircut. You know in the Jesus, holy name of Jesus. If you don't support Liverpool, you know what? So you must go to Jesus. You know what? Support Liverpool, so you can go when you walk and never walk alone. Amen. Get it. Amen. Umfundisi wamanga uyambona. Nuka mfundisi wami. kusho wena ongaso. Yebo. David. Yasonta. David. Hamba mama. Ungathi masonto Good Friday uyasona. Hey, be careful girl. David. Khanga sijabuleleni uphuma Oh, Thina James yabuya. Mfundisi wami. Khohlwa. Wona ni Khohlwa. Khohlwa. Mkhobe. Ungathi masonto Good Friday kuphela uyasona. Uthi Be careful. Sunday, kausani. Uyakereka Yakoze ngezi. sisi. Ukereka Kina timetable. Iko nini? Uviki ngilipona la. No, that's not. Ngisazokhetha kusho kathi. ayifuze room. Asizobona Jama. Maka ine room. Mara sizobona. Ayambona David opolisi uhlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Ile team vele. Ale Naye futhi yakhekeleza nayo. Ale team asifika Kana amathima akhekelezayo kusasa. Kekeleza. Hlala phansi. Yakhekeleza. Angathuswa eManchester. Ayingithusi. Yazi moshengani la coach yami. Emotional. Ngifaka i-defender sekala nga-5 emuva. Ezinto zahlekisa. Uswaze sisi. No pusitela. Sibeka futhi pack the pass. Hayi girl. Down syndrome lena. Ay dangerous Down syndrome pa. Something kwa everyday. Kina timetable. Yebo. No minyan. Because I can give like an experience. As a tourist. Mtu manyara wasukulisa manyara. Ukereka ka timetable wena. Access athi Yeah, great. it's like
ke tourist overs ke batla go tseba gore like o tle ke ye soba sonta jwang ko ye soba sonta jwang Wena Denzel. Enza naka. Azitanzi sizokulala phansi. Adenzel baba bakalele buqwini baba. Nayi le khona. Slide donsa. Nayi le khona. Iphi? Yazi le khona. Phakamisa isandla. Ngazi. Naso, nayi le khona. Bheka, nayi le khona. Net. Delivery off. Makani bafana. Makani bafana. Yabona lapha, Kwaze ngeke uphume. Bana old guard mfana. Angeke uphume. People. Hey, vele mele sihambe. Take one for the team. People. Something came up by. So cabanga yawuthi yakho manje. Uwe. Amara Something came up by. Udlala See you later. Udlala Arsenal li Fulham if I'm not mistaken. Sunderland. Yeah. Sundowns. Fela mbu fela jwalo. Sivule mntwana. Vale Fulham besibukele bedlala nani phela? Never thought. Yeah. Ayanisela Ne umalenda. Lezi sijabulile idrowa ngibona. Mari Slender sihle yazi man. Slender. Yazi Slender. Lezi sijabulile idrowa phela. Hayi Slender. Kabekona phambili. Kahle people namhlanje sesigcokela ilenda. Madoda ayekelana ugrip ilenda Nawu madoda. delay ball. Hawu madoda sesenicela. Siyanicela. lala. Khipha lala wena. Hawu siyanicela bo. Lala wena. Yekani idrowa. ilenda. Lala wena. Tenizele Take your idrowa. time. Take your time. Lile bakakhabela phezulu. Hawu Take your time. people Banike. don't be those. Don't do that. Sibonga. Emanyana. Sasa sifike siyaqobelela kuqela. La siqale khona. Siyaqobelela. Ngeke uyine kusasa. Bayopeyinelo lawo. Bayopeyinelo. Englishman Paul. Bayopeyinelo. Fana setayibili. Fana mfishana. Thola isimeno ne. Angifanga iflash, uflashile. Hayi nama ngizwana. Reach out for the live creator. Bale maqaluvasi. Khohlile. Uthatha kula headline. Nyanya. Sema live. Abantu abasiba. Tobetsa. Hawu. Abantu abasiba. Uphumile uhlale kanje. Nguyele umuntu omfungane. Amanje uba no propi bengaphumi ku Ajax. Uyaphuma ku Ajax le ngiyabona. Fundela Ajax or Ajax. awunyarasi. Mangafuni ngayi phela ngijela. Yena mangafuni ngayi. Awumina futhi. Ela mani yena wena wemngenaphi? Sisiyela. Lo yathanda. Manje mfaka isigcoka ngizwa phela manje. Ya iphuma khona le ngiyichapha letsotsi. Ichayile. Ichayile. Arsenal. Kanti Sunderland iphezulu kanje. Na number 5. Asibona lapha number. Hayi Bantu bakwe-SABC. Hayi live yasicedeni asigcineni la. Sesibona ngalezi or ufuna ukontinue. Awuzisi. Ifona yabona ku 1% buti. Ngathakabona. Bana besu let me love and leave you. Siyabuya ngokhini kahlomhlomo ningawara. Ngiyakhinka buti. Siyabuya ngokhini kahlomhlomo bantwana basekhaya don't worry. Seni minyoro. Siyakhameka manje minyoro.